Ya bafowethu, ukuthi wamudla wamlahla is not an achievement. Nonyoko bamudla bamlahla wazala lesidwanyampuphu esiwuwena mhlathi wenje. He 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 he, mina ngibuyeli kabili. Futhek. He nini lokhu. Kusebenze lokhu. Kusebenze lokhu. Zinja. Awu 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 awu. Mina ngiyaqala wena nje. Kanti kuyenzeka ukuthi ilima iganane. Uyisilima waganwa isilima. Intombazane beshikolide kunje iphoqwe wuwe uyikhombe ngesibhamu, sengiyakwazi lokho. Makuputshukile osola mina. Shembe. Usuqala uyagqilaza. Uzogqilaza ingane zabantu manje, uzigane ngenkani, uzogqilaza ingane zabantu ukuthi zikhulume njengawe, uzogqilaza ingane zabantu. Ubani ophinde athathe le ntombazane lena njengoba usuyithukisa inhlamba nje? Uyisilima wena. Uyazi ukuthi ke ngempela ngempela phela uwela kini ngeke kuleli lizwe lakini leli ngeke bayivume le nto lena oyenzayo. U-wrong nje, u-wrong nje. Futhi yazi lamasimbo yiwo phunga lenja shembe ngathi ungafa. Udadewenu welile yena uyothathwa ubani njengoba ehlezi ba umsindo lapha ememeza kuzo zonke indawo njengawe. Uhlulwa yini ukumtshela lento ongitshela yona wemfo kaMchunu? Ha?